Nganzakwethu, it is Durban Network. Eduze kwami uThulani Shongwe, who's a member of parliament. He's also a member of the MK Umkhonto weSizwe. Babsho, sifike kanjani kulesimo lesi sibuya kusona? Thiwa igotshwa lisemanzi mfo. Inhlangano zethu ezayiphethe phambilini zahluleka ukuligoba lisemanzi. Lomile ke manje. Seliyagwaza. Seligwaza ekhaya. Yes. Ngize lana ngoba ngithe mangizwe umndeni lo kaZuma ohamba nomama uJacinta Zuma. Yes. Basekela umndeni wakaMbhele, umfethu uMjosti. Yes. Kuthiwa udadewabo ugwaziwe. Not specifically ukuthi ugwazwe umuntu angaphandle. One, ugwazwe indoda. Two, umfundisi. Then three, a illegal foreigner in our country. Then it's there I decided to come uma sengidiscover ukuthi amaphoyisa ahambe kancane kulolu hambo lokubasiza. Yes. Ifamily ayinelisekile ngendlela esizeke ngayo. Yes, there's always complaints from imindeni ukuthi amaphoyisa awasizi ngendlela. But in this regard there were issues where kuthiwa amaphoyisa wafuna ngikwenza into ethize. Ngase ngithi ngoba ngihlele ekomitini lamaphoyisa in parliament. Yes. Angiyisondelele ngizoyizwela ngingazothatha uhear or say ngiyibonele. Number two, we have a series of abantu abayingenele ibhedlela bafike ngesibhedlela bangafuna uaccountwa to umthetho. Which is the similar situation here. Umfethu lo kwaze futhi ayena umfethu leli sela leli eligwaza usisi lona liveza ukuthi seliyahlanya lona. And apparently isibhedlela noma udokotela thizeni uyigrantile leyo nto leyo. Therefore today ngokusebenza kaBaba uZuma nomama uJacinta neMarch and March, they've made it by force ukuthi ibuyele court today. Yes. And today court did justice. I can say to our South Africans, asekhona amaphoyisa akuthandayo ukusebenza. Asekhona amaphoyisa asebenzayo. Asekhona ama-judge nama-prosecutors asebenzayo. Avinjwa lamazamba nabolile. So it is our duty as parliamentarians ukuqala sikhiphe lamazamba nabolile. Kukhalani ekugcineni kokhala abaphumayo. Yes. Kanti zobuya. Asibuke nje isimo esikhona lapha abaningi kufanele bavele kumadlanga benza the very same thing abantu bazenza abagula abanenkinga bahlala ezibhedlela bafake kuningi into ehlekisayo ngalabo ke angeke nize nibe u3 nisesibhedlela nibe u4 nisesibhedlela kodwa omunye bakwazi ukumthola uyothenga igrocery uLwethe kodwa uthi akakwazi ukuzophendula uyakwazi ukuye uLwethe nama bodyguard akwenze konke kuyamangaza mfethu indlela umthetho wethu ungahlonipha ngayo. You know, I think I should take this opportunity and say kuma officials, especially government officials, be it sibhedlela dokotela nurse sister all medical practitioners including amaphoyisa and social workers. Ababalekele manje ukwenzela abantu ama-favor. Because it comes now ngendlela embi umusu uyithola wenze ifavor umuntu afike kwena athi ngizofuna isick note angiye emsebenzini ngiyagula kanti ubulela umuntu bambize court wena umenzele isick note awazi ukuthi le sick note uyenza kanje uvimba ini uzoyithola sowulahlekelwe icareer yakho nokungathembeki kwakho bese sikubophe nathi ke lapho umthetho ukubophe because wena ugijimise lokwenzela umuntu a mere sick note. Asike sizame nokusebenza ngendlela eqondile so that ikanti izokwazi ukuthi into enjengalezi zingasavikeleki. Buka manje bavikela umuntu bafuna ukumkhipha aphume in the country engachajwanga engathi sanganacala kodwa ubegwaza umuntu attempted murder leyana. It seeks ukuthi kube ne evidence solid. Photos must be taken to prove ukuthi where the sin happened and how was the sin. Uzawuthi amaphoyisa bengafuna uthatha izithombe athatha izithombe makwamameda ngisafuna ukuyibuza leyo ngoba nami iyangixaka ukuthi hayibo how do you prove a sin and how do you say sin was like this if izithombe zingekho. We live in the 4IR world. Now industry ichintshile. We must take charge of ukuthi digital world must be implemented. We need photo and videos evidence to prove the case clearly. So buningi ubudedengu nobuvila obukhona kwabantu abathize sizosiza ukuthi bakhiphe laba abavila lapha bangazi babuthelele laba abasha abazosebenza. Ngelinye ilanga uJacinta wathi baningi abalapha eParliament noma abakupolitiki who just pose there as politicians and leaders while in reality they are business people. Let me clearly say this. Uma uyi politician in those spaces esikuzo in parliament, in legislature, in executive position, kulula ukwenza imali.
especially when you are in the security space. Kunabantu abaningi abanamacala abanenkinga ama-business amakhulu ngisho nabantu abanemali ngempela abazokuvimba ukuthi ungalandeleli izinto zabo bese bazokunika imali. So ngizama ukuthi kulula ukwenza imali uma ukuthi uyele yona uzoyenza ngempela, but uma ukuthi uyele ukolela abantu kuyobonakala futhi. Isikhathi samanje asafani nakudala mnganami la kwakulula khona ukuthi ukhohlisa abantu ukuthi uzokwakhela ama-RDP bangakukhumbuzi, bazokulethela ivideo bakubonisa ukuthi uthenge langa leso uzowakha ama-RDP aphi. So isikhathi samanje asisekho lethi uzokhohlisa abantu, akuseselula ukukhohlisa abantu uma uyi-politician. Sekumele ungene wazi ukuthi uyosebenzela abantu, impilo yakho isengcupheni. Kwa mina eyami isengcupheni, I get warnings, I get abantu bangitshela into eziningi eziphepha mfethu lento ekhulumile uthinta abantu aba-wrong and all those things. I knew exactly where I'm coming. I'm coming to a space where I need those people to leave my country. So that is why I'm coming to boost the March and March nabo Sisi Jacinta in the call to say let's save South Africa now, not later. We are not saying we don't want foreigners. We know and understand business. Yes. For us to have money and economy flowing, we need to trade with the foreign world. And that has to happen legally, not illegal. If they can do this, why don't they do it in America? America. I am even surprised our own people, some say, hey, what talent sebehleli kakhulu anibanikezeni babe nama-document. No. The space is marked for a reason. When budget is given to our country or our citizen, it's given based on ratio. Ukuthi la kuhlala abantu abayi-200. Therefore sidinga ukuthi si-allocate i-budget engake ezosevisa bona. Uma sesithi yohlola kuhlala 1 million people versus 200, i-budget ayilingani, iyahluleka, and then service delivery is hampered. So it is within the powers of the political party and the legislatures ukuthi bakwenze ukuthi lezi zinto lezi zingahempari i-community. Yes. Sasibonga isikhathi sakho. Ngiyabonga ndaba ezethu. Thank you.